Akuzona? Ntwana shaya style sethu nyanya. Hayi style sethu. Hayi wena ngijaheni manje. Hayi la kini hayi baya wona so. Ingobani manje le ngiyaqala ukuyibona uzantwana. Nasana yabo abane yabo. Vele ngizobamba ufuka. Yabo ngishanye bonka, shanye bonke. Akunani. Yes. Hey, bye. Machubado. Hey, chubado. Nyabuza ukuthubanda. Nganaku. Ngalo kumbona na baningi abangani abangani. Uzanje ngiha. Ya wena bani kama la. Specific. Happy. Uhlala le kabanganami. Okay, thingabeka i-school bag ngichange ke. Indaba ngichange angeke ngichange ngizosanga le mpahla yabo. Angithola Hayazi ntwana. Yabona isiyanga ntwana. Hayi, asiwazi. Yebo manje ntwana. Ibonakala ngathi ayi. Le ntwana ibonakala ngathi yini ntwana. Hayi ntwana. Asizwe ukuthi ukhuluma. Ngicela ukubona bani kama lakho sasa. No. Yamuzuthi. No. Eka, ukhulisa ingakhi lo. Khulisa ingakhi lo. My name is Stanley. What is your name? Yes, ubani? PayPal. Sothini manje? This is PayPal. What is your name? I am Shannon. Yo, vele. Yo, menza sonke mami. Okay. Next door. Let's go skip it some crop. Yeah, see that. See. Let's try.